Yini engekho i-airtime? Angina airtime angina data. Yini sinayo ukuthi egcine efonelekile. Hey kodwa kusiyami yabona sisi masukhala mfethu. Yabona yona into efika ingiqeda umoya kwamina. Sisi. Usukhala sisi. Ungakhali sisi. Hayi sisi ayenziwa leyo. Ungakhali sisi. Ngicela ungakhali sisi yes. Awu. Sibalukhulu. Sophuza. Dlamini, ngithembe wena mina. Ustrong wena musukhala sisi. Everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi trending stories. Okay guys, niyamkhumbula ngithi ke uMadlamini, our one and only uMadlamini, intongazi eyipheka ujeqo uhambayo. Guys, sekunesikhathi esingamboni la einkundleni ke zokuxhumana. uMadlamini ke guys ubonakele ke nomunye ubhuti ke wade faka iskipa ke seChiefs. uMadlamini kubuka sengazi uthi ke ukhulelwe uMadlamini, ndike kuma comment ke abantu ke imbono ehlukahlukene. Abanye bathi ubani kodwa ungakhulelisa ke uMadlamini, abanye bathi kanti nakufanele yini ukuthi uMadlamini akhulelwe abike umama. Why abantu bebukelana phansi ngalolu hlobo. But ke guys, the big question ukuthi ke umuntu okhulelisa uMadlamini mawukuthi ukhulelwe ngempela, umkhuleliswe ngoba emthanda noma ke ubedlala ngaye, ngoba guys siyasazi ke isimo ke sika Madlamini ukuthi ke akaphili impilo ke ephilwa abanye abantu, unama special needs, kunezinto ke uMadlamini angakwazi ke ukuzenzela zona, ufuna usizo ngeinto eningi. Ukukhumbula ukuthi wakwa trend kakhulu bemsiza ngendlela babemsiza ngayo. So umbuzo guys ulapho ekutheni umuntu okhulisa uMadlamini mawukuthi ngempela ukhulelwe, but isisu siyabonakala mawukuthi ukhulelwe ngempela, umkhulelise ngoba emthanda noma umkhulelise ngoba bekade mhlambe emtshontsha or kwenzakalani, yabo. If ukuthi bekumuntu omthandayo othanda uMadlamini like genuinely, then I don't think there is a problem guys, ngoba kusho ukuthi uzomthatha bahlale naye. But mawukuthi umuntu obedlala ngaye, it's going to be very difficult, and abanye bathi lo muntu lo kuzofanele ukuthi ke aboshwe. So angazi guys ukuthi uthini ke umbono wakho ke ngale ndaba, nawe usho njalo noma uthi cha uMadlamini naye kufanele ukuthi ke akhulelwe abe nezingane zakhe mawukuthi ufuna ukuba ke nezingane. So yeah guys, that bring us to the end of this video. Leave your comment below and share your opinion. Bye. Lapho wesisi kuthiwa nje hayi uyithwele ntombi. Lutho bayangisukela ngizazi lezo zinto mina. Kodwa wesisi bese ngiyibuza nami kuthiwa angazi phela mina. Bakutha shithi ke bayitshela nanga umdamba lapha bathi ngikhulelwe. Nomjamba la yababazi Uyakwazi nje. Oh. Thiwa yimi ntombi engikhulelisile. Bayakudakela nabhuda wazi lutho. Lapha awuzinhlanye unganaki. Wesisi Isimo masisinjena unganaki. vele abantu bayagula nje. Bayathanda ukukhuluma izinto abangazazi. Mina sangisola le COVID-19 umjovo ugcwele emakhanda bayahlanya bengazosukela. Wesisi yazi ungazi ubahleke. Hey, umuntu aqambela ngishaya ngayenzanga into. Athi nje ukhulelwe wena sibanibani ukuthi lokuthi mina We ubuyidlela izolo usuthi bambana bese imataka yaka nesisu phela ngathi kubonile nje. Bengenalutho nje. Wesisi wena Buka. Hey, wesisi ngiyabonga ngiyakutshela. sengithuke ngathuka mina wathi Yabo, uyeke nje lokho konungisa umnikweni lokho. alright uya umkhonyana wena kofanele impela elithulu udaba abantu licha lo muntu akakhulele, kodwa ngoba nawe usushilo ngani yakuthi ngiyabonga. Ngeke ke bengikhulumela angiyazi nje lenishinishi mina. Wesisi Ukuthi umuntu ukhulelwa makungushani. Ngoba phela ngilani nabafana nje mina ke nje. Hlobo. Ungazovela ufana amathanga. Ngishongala kukhanya